Nganzakwethu Thize Durban Network, usabela Mfokandaba seduze kwami, uBonginkosi, umfokaKhanyile, who's the member of the MK Party. Sihlangana-ke la eMbumbulu, emzini weChunu, la kuveleke khona umuga wokusha komuzi wakhe. Mfowethu ngicabanga ukuthi usufikile nawe, wabona yini oyibonile? Umuntu akabingelele nje enhlani enzansi. Igama lami uBonginkosi wakaKhanyile, uNational Mobilizer womkhonto wesizwe kazwelonke. Into umuntu ayibonile kwaMacingwane into ebhlungu kakhulu. Zonke izindlu zomlotha. Kuyinto esiyikhuzayo. Uma izwe silakha silisa phambili igameko oyikanje asidingi. Enye into umuntu azoyicacisa ukuthi uzozama ukukhuluma aqoqe ulimi. Miningi imicabango esinayo ngalesigameko esenzakele. Kodwa into nje umuntu angayisho ukuthi simbi kakhulu. Sizose kuMacingwane lapha simseke futhi ngeqiniso futhi sizawumseka kuze kufike egcineni. Abanye bazokwazi ukuthi namhlanje uMacingwane bekumele ngabe uze enkantolo ezovela ecaleni. Ngoba umunye ufakazi ecaleni lami leJuly unrest. Bengikhulume naye izolo nje ekseni eseGoli, ezokwehla ebusuku namhlanje kusenamhlanje sengapha mase yovela enkantolo angene ebhokisini. Kuye kwaphoqa ukuthi sihlehlise icala usezovela kusasa. Ngoba lesigameko senzeke izolo, kwamele ukuthi aqale naye ekhaya ezobheka ukuthi isimo simi kanjani. Nathi sahlehlisa icala satshela inkantolo ukuthi hayi ngeke asakwazi ukuvela wehlelwe yilomshophi omubi kanje. Inkantolo ngenhlanhla yazivumela athi hayi akavele kusasa. Noma ke kunzima kodwa uthembisile naMacingwane ngobukhona labathi uzokwazi ukuthi avele kusasa. Siqhubeke necala leJuly unrest. Nami ngase ngithi angiphuthume nje ngize lapha ngizoyibonela mathupha. Yimbi lento, yimbi angazi ngisho kanjani kodwa yimbi into esingayifisa ukuthi yenzeke nakomunye wethu. MfokaKhanyile, mhlawumbe abantu banemcabango eminingi ukuthi mhlawumbe into enje yini kahle lidele kuyona. Ngokubuka kwakho, knowing uMacingwane nezinto azenzayo, yini mhlawumbe ongacabangela ukuthi igcine sesifikisa la sikhona? Kuningi. Umuntu uzozama ukuthi aqoqe umlomo kulisimo sikanje. Kwazise futhi namaphoyisa asethe ukungenelela. Asuliyeke udaba emaphoyiseni. Kuningi kodwa okukhona. Uzokhumbula kahle ukuthi oMacingwane basemkhankasweni ukuthi akuhamba bokufika. Uzokhumbula ukuthi abantu abangawufundi lo mkhankaso akuyibo abokufika kuphela kodwa kunosopolitiki abathize. Abasebenza nabantu abathize. Uphinde futhi wazi ukuthi nabo abokufika abasebenza nabanye abathize. Abanye baqoqa ama protection fee benza konke abantu esiphila nabo abasaziyo. Kodwa umuntu uzozama ukuthi aqoqe ulimi le ndaba izifike egcineni. uMacingwane mina ngiyamazi kakhulu yabona nje lendlu le. Ngicathi ile Macingwane konje iple indle ngangilele kuyona la noShumi khona umfana wami lo oyinkinga nje ishumi lensizwa lo oyinkinga nje ile la ngafike ngalala khona nengane yami la yomfana uShumi lensizwa ngeke sijabulele ngicathi ngiya kudlula noma siyiphilela kumnandi umuzi nje lo kwaMacingwane umuzi wedlozi impela uhlala unkosikazi wakhe unkosikazi wedlozi umuzi kayise akekho umuntu ongashisa umuzi kayise uMacingwane ke futhi thina esiphila naye uMacingwane akakhontent ngeke ashisa umuzi yaqala ukushisa umuzi ngoba ethi uyakhontent uMacingwane lento usukuyibona lapha uyibona emafonini uyena nje usakhontent yena ngokuzalwa nje kuye kwangiphatha kabuhlungu labathi hayi uyishisele yena ngabona ukuthi hayi kodwa abantu abangamazi lento osukuyibona emafonini uyiyona nje angeke kaze adinga ukuthi azashisa umuzi kuze mhlambe angazi kuze kube njani banakwe into nje so
ikanjalo nje ikanjalo bese lana uMacungwane siphile naye kakhulu nje kulona lamagceke lawo umuze bese uhlonipha kakhulu umuzi kayise kodwa mase kunje ayi akukho kuhle mfowethu akukho kuhle kodwa enye into bengifisa futhi ukuyifaka yes ngifuna ukuyifaka le eSouth Africa sikugqugquzela ukuthi abantu abalelwa izinto ezivumelana nazo yes uma sebesey'inkingeni sime nabo yes asike sishintshe le culture ukuthi uma uzolwela izinto ezithize sikuvumela sikusupporta uma usungena emzimeni sikushiye wedwa odakeni lesimo lesi esisibonayo njengoba kunje yes ngithi mina njengeningizimu asibe nendlela yokuyilungisa lesimo angiyazi ukwaqala umkhankaso okhona ngiyazi bakhona abafowethu abawuhlela umkhankaso nami ngiyafuna ukuthi ngibe nawo akube nendlela yokujabhisa usathana izindlu zilunge uma sinaye uMacungwane sivumelana enza umsebenzi wakhe ukuhle noma kunzima futhi asiphinde sibe naye yes khona kuzoba nosiko impilo olusha yes ukuthi uma wenza kahle asikusupport ongenzi kahle singamsupport kodwa futhi abantu singabaphoqi uma uMacungwane ephila impilo ongavumelani naye enza izinto ongavumelani nazo asikho isidingo sokuthi umsupport thina isimbone enza izinto eziningi ezinhle noma enawo amaphutha siyasibone wenza kodwa okuningi ukuhle siyofisa futhi ukuthi simeseke kulesimo lesi abhekene naso ngifuna nje kube iculture entsha le culture ngifuna ingene kuyona yonke indawo yes ingene ebaculini ingene kuma actor ingene kubantwini abahloniphayo abayiphethe kahle ingene kunani emsebenzweni yes manicoshela indaba nenza nikwazi ukuveza izimo ezenzakalayo endaweni ezahlukahlukene abantu abafakeni isandla ukuthi network ikhule ikwazi ukuthi isabalala ingene kuzona zonke indawo abantu bengakubuka ukwenza umsebenzi omuhle abakuncome kuphela kodwa kungabi khona into abakulekelela ngayo amandla ebekhona asikhuthaze lento asike sikwenze nje sime naye lapho uMacungwane kodwa futhi sikusho ukuthi abangafisi ukuma naye abangaphoqo abafisayo abangazinyezi ngokuma naye kulesimo lesi sinqobe sonke ngoba isimo singesihle impela sesivala nje mfowakakhanyile mhlawumbe ake sibheke isimo salesimo indlela esenzeke ngayo akube mhlawumbe ngeke yini size siuphazamise umgqiqa abaphezulu kwabo including uJacinta uphakela umthakathi noFelo Mtini wokulwa nesimo sabantu bangaphandle abangenamaphepha hayi lapho ke mfuthu ubuza umuntu wrong nangu uMacungwane ukhona lapha mbuze mfuthu ukuthi uzoqhubeka noma ngeke azaqhubeka angazi angikho komedini labo kodwa abakwenzayo ngiyakweseka kakhulu futhi ngiyafuna ukubona beqhubeka ihibe zikhona empilweni yes ayikho into impilo ozoyiphila ingabi nazo ihibe true into ebalekile ukunqoba ungathi mawubhekana nomzinyana osukudlula kubo mase udedela yonke into give up ngoba vele abaxovi nabaphoxi basukube inhloso sokuyikhona lokho ukuthi udikibale unqande kamandla ngiyathemba ukuthi ngeke sibanqanda amandla osisijacinta nobhuti uphakela nobhuti uMacungwane lesimo lesi but ibona abazoyikhulumela kahle angasho angingandi angabe eminingi kana siyabonga isikhathi sakho ngiyabonga bhuti ngiyabonga